Sanibona abalaleli kusawuntu ukuthi wakuzala ubuhle bebhuna manje busayidede intombi. Abantu abaningi bake bethi-ke utshwala beyasikhandela ikhehla lawo. Lokho bakusho nje bakusho mayelana nevidiyo le kaMbuzeni kanye nenyoni emhlophe. Njengoba kusolakala ukuthi uMbuzeni engathi ubedla mbonjwana impela. Abaningi basho njalo impela. Bathi indlela ebekhuluma ngayo ubona ukuthi hhayi lo muntu ubukhile ubukhenga impela lo muntu. Mlaleli mina akukho okutheni engase ngikusho. Uzoyibonela wena nawe kwividiyo ukuthi ngabe konke lokho abakusho kuyikho yini kule podcast bekade bekuyo beyibambile lapha nonyana omhlophe behlala iginqa. Kubuka Mbuzeni lapha kulezi. Hayi phela mina ngishaya ingoma zabafana nje ukuthi ithini. Hawu. Wena inhliziyo yami. Inhliziyo yami uyathatha inqumo empilweni. Ngokusuka isolami. Inhliziyo yami thatha inqumo. Wena inhliziyo yami uyathatha inqumo empilweni. Ngokusuka isolami. Inhliziyo yami thatha inqumo. Hayi phela ngishaya ngithi ingakho kade wegama lami uyazi wenzani angithi wethethisa wethuka mina Kanjani? uyiqoku kabi phela unyoni emhlophe Ukuthiwa kanjani engomeni oyazi? angiphathi ngama ngesidako Kanjani ngaphela mabona manje esami isidingi ngeke mina ngishaya ingoma edelela mina shuthi ngiyidelela mina Akuyona nje amangesidakwa laba beshaya ingoma. wayenza kuyona leyo Kade nje shaya ingoma yakhuzana ethi wena inhliziyo yami uthatha inqumo kusokiswa lami. Inqumo zokhuzana angishaye nje ingoma yakhuzana delela kabi lo mfana esangikweleta anibonanga emaphetheni udode womfana futhi ngimusho nje manje futhi angimsaba phela mina mina ngibuye ngishaya abayihlanganele bona angisebenzi ngalo shit Awufuni ukuyincenza kancane? Awufuni ukuyincenza kancane? Ngavela ukukhumbula emxosheni nomashelela mangabe uhamba kanjena. Ngike ngasho ngathi mina ngishaya i-keyboard angikwazi ukushaya impostini. Futhi impostini yasishawa intombi ishawe inyoni. Inyoni ngikwazi ukushaya impostini. Imake wemfaka amaqobo. Wemfaka amaqobo. Wemfaka amaqobo. Yabona. Wemfaka amaqobo. Awuze la. Ake simnikeze ithuba ngapha bayakhabazela mfuka Jani. Awungiphe lapha. Ngifuna le ukuthi sesixolelene. Obenicabela. Hayi Becabene yedwa. Hayi umuntu namanga wena. Ake sihambe kanje khona sizoke sizwe ukuthi yini lebekade ngibanga. Bese siyabuya uchaza ukuthi besixabene ngithuke ezweni lonke la. Uthi amangesidaba uyawadlala okhosini. Uthi ungathuka bani? Ungathuka uRamaphosa wena. Awudlala abafana abancane abangaka. Awudlala inkostini uzocompose ingoma manje ukuthi sesibuyelene. Phela uboy mfana. Yes. Usuposte na Facebook ukuthi usatshiswa inkabe awusatshiswa inkabe Ngizolinda yethuba sasa khuleka dlala inkostini wena mfana waqashwa uphuza ekhemesi ukudlala inkostini isiginqa usasa Kona nje kade sishaya nje. uyashaya sesizana